Ladies and gentlemen, ngicela singabusahlala phansi asamukele our dad indoda enothando. Mawufuna ubaba ngoshayekile ulimele le ndoda ifike ikududuze ikuwotawote ikhage ngothando. Indoda ene-fatherly love, indoda eyi-advisor yamakhosi oKing Mswati yaba-advisor uyakoba uzolithini uhlanga lomhlanga. Ladies and gentlemen, nathi mziwa waseMaritzburg omncinyane sanjelwa amadoda ahlonishwa umhlaba wonke. Ladies and gentlemen, let's welcome the apostle, the prophet, the evangelist, the teacher, the international speaker, as well as the conference speaker. Ladies and gentlemen, let's welcome Apostle Dr. S.D. GUMBI from Standard Oil Assembly of God. Awungenzele lokhu ungakahlali nje. Qhawula umakhelwane wakho umbambe ngesandla bese uthi makhi. Hayi kabi. Umfundisi uyakubingelela. Singahlala phansi. Mangithathe leli thuba kulomzuzu mbalwa ngimi kule ndawo sixolisa ukufika late. Amen. Bengifisa ukuzwa le ndoda kwaButhelezi umiqala ibeka izinto la. Kodwa sesifikile. Sanibonani ngibingelele bonke obaba, intombi nezinsizwa. Bonke opotono notutununu botakalane sisani sanibonane egameni lika Jesu. Bengibingelela kwelika Kristu Jesu igama. Thank you. Mbonge Jobe ngibonge Sithole. Ithuba engilitholayo. Ngifike umcimbi omkhulu kangaka. Ngicela ungasanibambeleli bazalwane egameni lika Jesu. Ake sifunde Ncwadi kaParashit chapter 37 from verse 9 to 11. Parashit, that is Genesis chapter 37 from verse 9 to 11. Ngicela uqaphelisise nasifunda. Ngibonge kakhulu wesibu ukuba namhla ngibone kahle unjilo. Ngiyabonga kakhulu. Nangilana ngisuke ngingafuna ukuhamba ngingabonanga Sithole. Oh baba engibathanda ngenhliziyo yami yonke, angazi ngenza njani bathuthe la bayohlala lestanela. Old-timers, old-time religion. Ngiyabonga ukuthi ngimemeze ningizwe, nginicele ukuthi sihlangane kule ndawo. Ake niphakame, uyazi abanazi, nibala kodwa abanazi laba. Oh niyabazi, ngempela. Anibashayele izandla bazalwane. Ngiyabathanda labazalwane. Awusifundeleke uphu Sithole. From verse 9 ume ku 11. Genesis chapter 37 verse 9. Verse 9. Waphupha nelinye iphupho. Kubambeke lokho. Waphupha nelinye iphupho. Sondela mntanami, kusho ukuthi kuphupha lokwayekujwayele. Sondela phela. Ukuphupha lokuqedela. Wayekujwayele. Ungakhohlwa na uthulile ngizokukhomba bese uyaphakama usho wedwa. Ukuphupha lokuqedela. Wayekujwayele. Funda Sithole. Wabalandisa lona abafowabo. Wathi, bhekani ngiphuphe nelinye iphupho.
bhekani ke ilanga nenyanga nezinkanyezi eziyishumi kwakungikhothamela. Verse 10. Wabalandisa uyise nabafowabo, uyise wamsola wathi kuye, yiphupho lini leli oliphuphileyo na? Impela mina nonyoko nabafowenu siyakuza sikukhothamele emhlabathini na. Verse 11. Abafowabo baba nomhawu ngaye, kepha uyise wawalonda lawa mazwi. Yizwi lenkosi leli bandla lonke lizothi amen. Ake sikhuleke. Akasoze angitele owangifela eKalvari. Akasoze angitele owangifela eKalvari. Akasoze angitele owangifela eKalvari. silakho liyaphila siyabonga ngalo suthisa umphefumulo wethu wenzele buhle nje begama lakho. Ubani ongaphinda nikudumo ngaphandle kwakho, likufanele lungo lwakho noma sithulile. Uyinkosi noma singashongo lutho kuwe. Uyabusa uhleli esihlalweni sakho, awuvotelwanga, awuphakanyiswanga ngephepha. UNkulunkulu kuyoze kudabuka umhlaba. Boya weyingcwele, qhubeka nathi ke nakulesikhathi wenzele nje buhle begama lakho. Egameni lika Jesu Kristu inkosi yethu. Amen. Awuphinde umzuzwana nje. Akasoze angitele owangifela eKalvari. akasoze angitele owangifela eKalvari. sindisi wami ongihola obambisisa isandla akasoze owangifela eKalvari. sindisi wami ongihola obambisisa isandla akasoze angitele for the last time sindisi wami ongihola obambisisa isandla akasoze Ela kule mzuzu eyishumi esele sihloko sodatshana lwethu ntambama nje, the dream, provision and revival. The dream, the provision and revival. Come class 1. Ukhonosele ngenxa yakhe. 1, 2, 3. Namhla bengithanda ukushare phakathi kwenu ngalosuku olukhulu kangaka
nganazi izinto ngenxa yesikhathi sethu masithatha kukodwa the dream. Hlanzani ithende libuya siyothathwa kwesibili. Lihambe futhi mhlanzana libuya sithathwa kwesithathu. Kamhlas okwanamhla sikhuluma ngani? Iphupho. Uthi uJosefa ngiphuphe nelinye iphupho. Kusho ukuthi wayejwayele ukubatshela amaphupho abo. Njalo nakaphuphile ubevele waletha amaphupho. Amen, ushonephi lapha? Ubewaletha amaphupho. Uthi ke namhla ngiphuphe nelinye nje iphupho. Phuphilanga nenyanga nezinkanyezi ziyangikhothamela. Uyabona nakabeka le ndaba mntakabuthelezi ethi ngiphuphilanga nenyanga nezinkanyezi ziyangikhothamela. Kwangathi sowuvele uyagijima uyovala ku Revelation. Oh, amen. Siyobona ngelinye lapho lithi iBhayibheli ilanga nenyanga nezinkanyezi zamkhothamela. Wayebeka iphupho lithi iBhayibheli wafika nobaba walalela lephupho. Phuphilanga nenyanga nezinkanyezi zithi bow down. Useyabuza kuyise phupho linike leli. Umesebuza akasaqhubeki nephupho setolika iphupho. Phupho linike leli. Usho ukuthi mina nonyoko nabafowethu sokhothamela wena. uJosefa akatolikanga iphupho. Ubeke nje iphupho lakhe. Yena wahlushwa ukutolika iphupho. Phupho linike leli. Juthi mina nonyoko nabafowenu sokhothamela wena. Noma angaqhubeki kodwa emva kwale gama khona into esele. Mina nonyoko nabafowenu sikhothamele wena. Noma ngasho kodwa khona okusalayo ukuthi awungizwa. Mina nonyoko nabafowenu sikhothamele wena. We are better. Uyakuzwa nawe kuyangena la. Mina nonyoko nabafowenu sikhothamele wena. Uyapapa uyazi. Awu amen. Noma esekushilo lokho lithi iBhayibheli wawagcina lamazwi. Ngesikhathi yena wagcina ubaba wakhe lamazwi
uJoseph ubaba wakhe egcina lamazwi uJakob abafowabo bagedla amazinyo ke bona. Qedela angenizwa uyaphaka. Awu amen. Sondela naku sengiyagoqa sengiyavala. Yini into eyayihlupha uJakob? Wayezazi ukuthi uNkulunkulu bala agcine kuye. Sondela phela mntanami. Into ekade ihlupha uJakob yinye. Wayazi ukuthi ubaba uSimakade usonini nanini. Umdala weinsuku. Nakabala uthi ngiNkulunkulu kaAbraham. ngiNkulunkulu kaIsaka. ngiNkulunkulu kaJakob. Lento eyayimenza abuze kangaka ingoba wazi ukuthi kusegcina stage nakufikwa kuye. Mina khothamela wena kunoma ungazi ukuthi ngingubani, kunoma wazi ukuthi uNkulunkulu nakabala ugcina la kusegcina stage la. Now yamlimaza lento kanti isondela ke mntanami naku ke sengivala ngalokho. Walinyazwa iloko kanti akazi uNkulunkulu ezovusa umuntu akabamba imhlangano nomunye umuntu. Bangadelela abantu namhlanje kodwa uNkulunkulu nasafuna ukuvusa bedelela nje abantu. Vele uvamile ukuthatha le into engathi idelelekile ayithintithele kona akubeke endaweni ebanzi. Ngamagama uthi uNkulunkulu ngiNkulunkulu kaAbraham. Ngizohamba noAbraham. Abraham uzodlula adliwe ukufa mina ngifi. Medlulu Abraham ngingena kumadodana. Ngihambe noIsaki. Naye kuzombamba ukufa angifi mina. Adlulu Isaki. Ngiphinde ngihambe noJakob. Naye uzophelelwa isikhathi angiphelelwa mina. Elugcina kule ndawo. Inkinga yaJakob wayazi ukuthi kubalwa kugcinwe ngabo. Inkinga yebandla esikulo. Inkinga yabazalwana abasindiswa kudala. Inkinga yabantu abasindiswa ngo-1948. Inkinga yabantu abasindiswa njengami ngo-1959. Bazi ukuthi uNkulunkulu ugcinile ngabo. Abakulindelanga ukuvuka komunye umoya oshanta phasika. Abakulindelanga ukuvuka komunye umuntu ekhonjwe umunwe kaSimakade. Ngoba uNkulunkulu nazovusa umuntu akahlali meeting kanye nomunye umuntu. Now wayengazi uJakob ukuthi uNkulunkulu sokhona amkhethile neda akatshelanga yena. Futhi kule game akamemeza ngoba unesikhathi la memeza khona. Athi nguNkulunkulu kaAbraham, kaIsaka, kaJakob. Kube khona isikhathi la athula khona. Konke ubizo lakhe lungathulanga.
eqhubeke biza kodwa engathulanga. Ungathi ngathola abafundisi abadala ke sikhulume lolu daba, sivule inhliziyo, siphasa ibhola, sinikeze laba bavuswa uNkulunkulu kulesikhathi sanamhlanje. Sivume ukuthi uNkulunkulu uyavusana nakulesikhathi. uNkulunkulu nazovusa umuntu akeze emzini wakhe azohlala umhlangano nawe. Uyawubulawa inhliziyo, isifo senhliziyo iyakubamba impela. Ngicela ukukhuluma. Kuba ubuwa. Cela uthetha. Uyabona ke mina ngasindiswa nge-10 zika January 1959. Kwelakithi izwevele kwaqala ukuba nendaba efana nale ndaba. Kwakusontwa kodwa kwakungakhulunywa indaba yoJesu ohlala ngaphakathi. Ingakho ke kuhambe isikhathi, kwafika isikhathi lapho noma sebevela abanye sivele sibuke kuthi babuya phi ke lapha ngoba kwagcina la. Oh, awukangizwa. Ingakho ke noma sasihlabelela sasithi siphethe number 1 wevangeli, sikhohliwe ukuthi uNkulunkulu uzovusa abanye. Angiphinde le ndawana. Uma abantu sebesonta uNkulunkulu akazwani nokusonta. uNkulunkulu ufuna abantu basindiswe. Uma sesimbambezela ngeinto zasesontweni uNkulunkulu uzovusa abanye abantu. Bazovuka nasemsakazweni. Bavuke nala ungathembi khona. Ubathe uvula umsakazo ubezwe bekhuluma imfihlakalo engaphezwe yakho. Musukusala nenkani. Sekuvuka wena jabulela ukuthi kuvuka boJoseph. Kusavuka isisu sakho. Kusavuka bona abantwana bakho. Isidala leso lokuthi mina nonyoka afowini sokhuthamela wena uyabhetha ngoba ekugcineni uzozibona wena ukuthi uwo obhedayo. Bekungcono kubhede wena vele ungafaka uNkulunkulu, uzobuka umzimba wena. Ngisasho kona lokho mina Sithole, alihambi ivangeli, malingabanjwa ubusonto, malihambi ivangeli, malingabanjwa izintwanyana zasesibayeni esithile. Uyabona wazo waba naleyo ngqondo, forget. Bothi bebuye ethendeni bathi sasizakala, wakhuluma uNkulunkulu, isukuma imambane. Sukume leze indala zethi niyabona ke nihamba niphapha nje. Hamba niphapha nje. Kodwa vele lesikhathi esikuso isikhathi sabaphaphayo vele. Uma ungaphaphi lesikhathi ngeke uphaphe noma sekukhala icilongo. Qala manje, practice ukuphapha wena. Qala manje, practice ukuphapha khona manje. Musukubambelela ukuthi lelami isonto yilo lodwa kwagcina la. Ngoba uNkulunkulu akagcinanga.
hayi ngoba ngifuna ukukwenza ube mkhulu. Mangabe wenziwa ugumbi ube mkhulu vele uzoba unengxaki. Kodwa nawazi ukuthi uNkulunkulu ukwenzile. Uzongizwa ngodlebe lukamoya. Hayi ngoba ngifuna ukukwenza ube mkhulu Sibu. Futhi angiyena wakabuthelezi, uyabona nje ikhanda lami nelakho akuhlangani nje. Lakagumbi likhulu futhi lilikhuni. Ingako kuthiwa bosomkhanda nje. Kodwa uJehova uyavusana. Insila yobusonto iyalibambelela ivangeli. Insila yokuthi angezwa kungakakhuluma bakithi. Insila kusho ukuthi sowonakele wena la. Angazi siyokushintsha njani manje. Ngoba esinye isikhathi uyabona njengoba ngingaka nje. No, kusehambile iminyaka. Kodwa ngibonga uNkulunkulu into angenzela yona mina 1. Hayi lapho ngiyambonga. Ngiyambonga uSimakade. Ngiyahluleka ukuphila izolo. Ngiyahluleka ukuphila ezintweni zayizolo. Ngifuna ukusha. Njengoba ngifuna ukusha, ngihlala ngemusha. Khona abantu noma beshumayela uzwe bathi hawu sogugile lo. Gugile lo. Hayi mina ungangifanisi nalo. Guga ngeyisaka yini. Noma esakhuluma usephinda into eyodwa. Mina uNkulunkulu wangisiza. Ngilandela ifu. Uyazi naso umdala ngicela ukukhuluma. Ngiqinisile ngikhulume. Nangu nene uzongifakazela. Naso umdala akulula ukushintsha nje. Usho naso umdala? No, ukushintsha nje ukuhambisana nesikhathi. Hayi silula lonto. Usho naso umdala? Bathi beshintsha uthi uyabona ke? Naba laba beprofetwa iBhayibheli. Thine siyohlala kule nto esiyaziyo. Uke wanake eBhayibhelini isithole mhlawumbe wena uyangizwa. Uma ungakufune into eyabulala uAaron. Aaron akabulawanga iHyperpeta. Akabulawanga ishuka dustbin. Onke lezo zinto Aaron wabulawa into eyodwa nje. uNkulunkulu utshela Moses, kufika isikhathi uNkulunkulu uyamuva. uNkulunkulu othe uAaron nakangena phambi kwami makambathe kanje. Esifubeni sakhe kube khona izizwe zonke eziyishumi. Kufika isikhathi uNkulunkulu uthi Moses, thatha uAaron. Khuphuke naye uye entabeni. Umkhumlise lezembatho. Nayi into eyabulala uAaron. Wathi nakahlutshulisa into ayijwayele. Wafa. Akasalindi ukuthi njoba ngikhwishwa lokhu kukhona okungcono kuzayo. Ungathi ngabe ngithola abantu abadala bodwa la. Aningizwa nina, ningizwa vele nina.
Kwanele kwathathwa ingubo zobupristi kuye. Wavele wayitshelwa ngiyophila kanjani sengikhishwe lokho. Kube kungcono, kukhona okungcono alungiselelwe kona. Sinalo wafafi. Noma ungaya kuthiwa ke kwenziwa i-postmortem. Abheke ukuthi wafa kanjani, wafela lokho nje. Hlutshuliswa into ayijwayele. Into ayijwayele. Ngoba qaphela mntanami, ngeke uThixo athi khupha le angakufaki kwenye. Khona ingoma esasihlabelela 59 sithi lingithathe entweni ngangena kwenye into. Usuke entweni ungena entweni. Ngeke kuthiwe hlubula kungekho okungcono olungiselelwe kona. Nangake ngiyokhuluma nje ebandleni lakho. Ihlubulani. Akusafuneki lo kuhlubulani. Ngaphuma niqudule nonke. Gumbi simthemba kangaka. Suka lo uzosihlubulisa. Ngibizwa omunye umama lapha eSwazini. Angazi labadala bazomazi. Wayethandazela lapha eSpiki. Akasekho manje emhlabeni. Ngiyaya ngiyoshumayela ivangeli lapha eSpiki la ngena kakhulu ngaye. Namabandla lawa ngisho inkosi Sobhuza wasuka le wathumela eyakhe indlovukazi afuna ukuthi abe nomfana naye nalomntwana abe nomntwana womfana nalo nkosikazi. Wathumela kulo mama. Lo mama wamthandazela. Yizwa ukuthi uthini lo mama. Ufake iuniform. uNkulunkulu uthuthe kuye. Faka nalijazi elimhlophe. Phatha nalenduku. Ngiyawaza amaswazi. Ayayithanda izinduku namabhantshi amhlophe. Kodwa wena labo zobashumayeza ungabafaka amabhantshi. Khuluma nje ukuthethelelwa kwezono. Na ubathandazela sebenzisa amanzi. Mina nje ngifuna nje basindiswe. Nempela hamba ubona lapha eSwazini kunendawo okuthiwa kusendlovini isonto elikhulu. Lakho ayilo mama. Vela iphathela induku. Ayife kodwa akafuna abantu bafake lento ayimbethe. Bagcina batshela ukuthi uNkulunkulu mina uthe ngibathe kanje. Ngoba uyanazi niyakuthanda lokho. Futhi ushilo uNkulunkulu wathi ngizwa kahle nangimbethe kanje. Umehamba emhlabeni wabatshela. Washo nokuthi umncwabo wakho ubeniyana ngikhathe nje le ndawo nakula ngize khona. Laba basele nebandla. Laba basele nebandla. Basaqhubeka ngale yandlela yamanzi. Ibandla kodwa liyaphela kodwa basaqhubeka ngale ndlela yamama. Babiza abafundisi bababize ekugcineni baze bathi kodwa noGumbi wake wambiza umama umhlobo wakhe. Ake simbize. Ngaya lapha endlovini. Ngashumayela abagcwala abantu bathi besuka bathi cha kahlehle asikufuneli nemvuselelo. Ngithi nabagcwele kangaka nithina athi siyababona inkinga yethu na uhamba bazohamba. Sifuna usitshela indaba la. Sesibathe siyathandazela ngalamanzi abantu abaphili nabantu bayahamba. Akosululeke senze njani? Kusho abantu abasele nesonto. Ngithi mina ake nisho ubani wathi nisebenzisa amanzi. Bathi hayi umama usizele ngale ndlela.
Manje sibone saqhubeka la asishiya khona. Niyabona ke inkinga yenu nifeyile lapho. Umama uNkulunkulu ukhulume naye. Wathi ngiyawaza amaswazi. Thatha amanzi. Thatha ibhantshi elimhlophe. Thatha induku. Nine utheni kini uNkulunkulu? Kubonakala ukuthi uNkulunkulu akashongo lutho ngithi wachitheni kamanzi. Ngoba vele kini akashongo lutho. Kunaloko hambani kuNkulunkulu. Nithi ibandla seliphethwe yithi. Akositshele thina sisebenze kanjani. Ayaningizwa. Sibanjwe ile nsila sonke. Nami nje nangahamba emhlabeni kuzovuka abanye nje kulabe ngibazele ingane zami sithole bengiyibala njengoba besine feast nje lapha abavela nje okhalweni lwami, not from the assemblies of God only but emzimbeni kaKristu. 108 yabavela kulokhalo asebeshumayela. Uyabona uma ngayikhuluma ezinye izinto ngumanje kukhona abazozama ukubamba abantu ngezwi lami. Ukuthula bazalwane ngegama likaJesu. uNkulunkulu ukunika into yakho. Awu sanibonani. Uyabona nje anginangxaki mina.